Yemshana nguwe lo muntu. Hayi malume hayi imina lo muntu malume. Hey mara yinhle uyini yakho le moto? Hayi yami malume. Awusho mawuze uyavela nje uvela uthunsuke. Cha malume bengithi angizokubonisa ngingabe sengidlula uzwa seuzwa ngabantu yabona. Mara maphitha kuyafana noma ngasikhomba imoto ezitsha nje nifika ningini. NguDecember phela manje kodwa ufika uphathanga lutho. Hayi kanti khona malume khona. Ya bengeke ngisafika ngingaphathanga. Mshana. Mshana right. Mara maphitha kumele size siqalele ukuthi khipha. Hayi cha malume bengisazoyikhipha malume. Hayi ngiyaxolisa. Mara right yini yakabani? iToyota malume. Toyota. Bengekho yini VW. Ufika seyiphelile le la uthenga khona le. Cha malume ngithi iyona luhlobo mina engilithandayo so ngathi hayi angeke ngithathe lona ngoba lu light na ku petrol. Hayi. Mara angazi mina maphitha yini inkinga yenu ngoba mhlambe ngimdala lokuthi ungabuzi ukuthi ngikululeke before uyothenga imoto. La matha screeneni lawa ayahlupha ngoba asheshe afe futhi athi angafa ngalungiseki. Hayi angithi malume aqhamuka ne warranty yakhona so mangathiwa nje yini inkinga manje I warranty yakhava I service book ikhona uyabona I service plan ikhona iyalungiseka nje malume. Ya stata uyangikhomba le moto yakokuqala uthatha iToyota uHVW. iVW ayidli kupetrol. iVW istiro sakhona siguga nemoto. Uyasukeleka uthenga iToyota iyadla maphathi kunzima kwathola. Engine asikayivuli kodwa ngiyabona nje ukuthi lesitiro lesizofa. Cha kuyashesha ukulungiseka. Hayi ku right asiphumela ngapha ngifuna ukukhomba ukuthi lento yena ukuthi before niyothenga imoto nifike seni malume ngithengile iyahlupha ngoba bese sinitshela kuba ngathi sinomona. Hayi ngiyakuzwa malume. Iphelele nje ibhusi la khona. Hayi iphelele malume. Mosigcwele kungumanje. No ukuthi imali yeveni ibingekho malume ingakho ngidecide ukuthi ngithole le ngoba ayona iyashesha uToyota uyashesha ukulungiseka. Ya incane le boots. Incane le boots ene hayi ukuthi kabi kodwa nje uthengile phela ngiyakubongisa ngizawuthenga kodwa hayi incane le boots futhi esiniha noch. Esiniha noch ni. Uthi masondo malini la? Alilodwa li 1000 rand. 1002 1003. Mara maphitha ngathi ucabangisisanga kahle before uyothenga imoto. Abangisile malume. Angisho wangitshela umholo wakho ngiyawazi manje awutshele bese kumele ukhiphe 1.2 abawu4 uzobathatha. Angithi lapha malume ema tire shop bayakwazi ukwenzisa iplan la uzokhokha njalo ngenyanga yabona. Ya mara uyabona ukuthi ubosebenzisa inqondo mawuyothenga imoto. Uyazi ukuthi le moto njengoba igrain ya scratcheka imali eningi ubuthenga imoto emhlophe. Mara inqondo maphitha angazi bohamba nentombazane noma bowudakiwe noma bowujabule kakhulu kodwa uthenga ikhale wrong. Inomshwalense lena malume ihamba nayo yonke into ine insurance inayo yonke into malume yonke into nje yalapha I service plan warranty ngoba nomama bekajabulile uthi angizokukhomba nje malume so hayi nami ngiyajabulela mshana kodwa kube nje uthenga iVW efana njengojabulile yabo le ndodakazi yami le efundela teaching kube mhlawumbe uthenga imoto efana neyakho ngoba mina ngiyayibona iVW iqinile inamandla yabona I-right iyaserviseka amathaya a-right awaduri kakhulu kodwa nje wena okay kwakho mshana I can't judge you. It's your choice. It's your choice. Siyabonga malume. Mara ngiyabonga ibhodlela phela ngoba ibhodlela lona uthi yiyo nje into oyikhethe kahle since kusukela onyaka.